angazi noma isisho noma yini seninong corrector, but kunalamagama athi umenzi uyakhohlwa umenziwa akakhohlwa. Ngike ngabona ivideo kangizwe kababa uNgisi cause mdala nabanye obaba abasematekisini. Inkulumo yalabo baba kahle kahle ithi ukuhamba kwalabantu bayalimala emsebenzini because u75% ewabagibeli abantu bangaphandle. So if labantu behamba kuyabacacela ukuthi bona bazophelelwa imisebenzi and nobasi babo bazodlela amatekisi ngoba ngeke bakwazi ukuwakhokhela because abantu abagibelayo bayahanjiswa. Yabo, isikhalo sabo bebefisa ukuthi sizwakala ukuze nabo bezokwazi ukuthi baqhubeke basebenze. Okusho kona ukuthi uma ku-end up kwenzeka isikhalo sabo, kusho ukuthi kufanele abantu bokufika bangahambi ukuze bezokwazi ukugibela amatekisi abo, bona mase beyakwazi ukuqhubeka nempilo, bakwazi ukondla imindeni yabo, ukukhokhela ama-bills, whatever bakwenzayo ngemali. Right. Uma ngiqala ngithe umenzi uyakhohlwa umenzi wakakhohlwa, sengikunina-ke bobaba. Namhlanje seniyakhala ngoba sekhanjiswa abantu bokufika abama-customer eni. Nina bekungekudala nilwisa o-driver bama-Uber. Mekungekudala nina nithatha iy'moto zethu njengoba sidrive u-Uber, uma sifuna iy'moto zethu nisitshena ukuthi asikhiphe o-5,000. Mekungekudala nina nisivimba nisishaya ngenxa yokuthi abantu ba-requestile mase nisitshena ukuthi bengafanele sambe la. Bekungekudala nina nifuna ukusilawula ukuthi umuntu ngemali yakhe kufanele agibele ini angayigibeli ini. Senikhohliwe yini? Senikhohliwe yini lokho? Kunomama namhlanje onganangani owashiselwe ingane yakhe izama ukusebenza ingane. Thina ngesikhathi nisithathela imoto sasinganayo yini imindeni esiyondlayo? Thina ngesikhathi nisithathela imoto sasingenazo yini izidingo ezidinga imali? Izidingo seziqhamuka ngoba nina senibona ukuthi abantu bokufika bayahamba abagibela kunina. Umenzi uyakhohlwa, umenzi wakakhohlwa. Noma ningasho ukuthi nisesayidini laba bokufika, kodwa kusala makumele bahambe bayohamba. Ngisho ningama nezagila nime nezibhamu, kodwa kusalayo uma behamba bayohamba ngoba into kusho ukuthi ebalulekile kunini ukuthi nisebenze, but ukufa kwalezi izingane zibulawa ama-drugs. Anikuboni lokho? Ukufa kwalezi izingane ezikhona namhlanje anikuboni lokho? Namhlanje imisebenzi iphelile iqedwe abantu bangaphandle ngokuvuma ukukhola uThubob. Anikuboni lokho? Umenzi uyakhohlwa umenzi wakakhohlwa. Nike nasihlukumeza driver u-Uber. Nike nasihlukumeza driver. Namanje futhi abanye benaba kwakwenza lokho abakokuyeke. Le video ngishisa ukuthi nami ePhoenix Plaza bangivimba bafuna imali. Kwaba ukuthi ke mina khohlwa ngamane ngibulale. Imali ngiyisebenza kanzima mina. Ngeke ngidlala umuntu ozofika adla intelezi mase yahamba afake yini khona lamabhandi enwafaka la. Musu uzongitshena ngento engiphilisayo ngingakudistebanga. Angidistebanga umuntu mina because akho umuntu engisuke ngimkhiphe etheksini. Umuntu wenza into ayithanda futhi ugibela into ayithandayo azoyikhokhelana ngemali yakhe. Kwakuyiqala lapha. Kwakuyiqala lapho kuthiwa osomatekisi bayasatshwa. Kahle kahle anisatshwa. Yingoba niyahlanganyelana. Kahle kahle anisatshwa. Ngoba noke ninake noma nivimba umfana odrive u-Uber. Niyani bawu4, bawu3, bawu5 eyedwa yena. Ngiyabo? Impilo le. Impilo le. Okwenze kumina namhlanje kungakusebenzela kodwa kuyokubamba few years to come. Semhlabeni la mhlaba eziqoqela uclever bawo. Yabona ngoba nathi nisiphuca imoto nisebenzisa kabuhlungu, sinemndeni esiyondlayo. Nathi siyazondla, sinezinto esizikhokhelwayo. Nani ngakuboni lokho. Bani, excuse me, but namhlanje sekufanele kuzwakala ukukhala kwenu. Ngobani? Sonke la emhlabeni siyavuka siyaphanda ukuze silale sidlile, siyavuka siyaphanda ukuze emakhaya kukhanye. Siyavuka siyaphanda abanezingane ukuze izingane zihambe
zesikoleni. But mase kunje kunjani? Mase kunje kunjani? Kusho ukuthi labantu ku right ukuthi bahlale la ba destroy leli lizwe ngenxa yokuthi kufanele bagibela amatekisi. Mase nina nithola imali nikwazi ukukhokha idingo zenu. Labantu aba affectwa yilabantu ke kufanele benze njani? Bavume bona ukuthi no, hayi sobayeka labantu ngoba osomatekisi bazophelelwa umsebenzi. Kufanele sikuvumele ukuthi hayi no, hayi bangahamba futhi ngoba obhuti bese bazophelelwa umsebenzi. Laba ke bona abaphelelwe imisebenzi ngenxa yokuthi labantu bala benze njani? Abahambe laba nabala baye kuvila bahambe bafuna umsebenzi ukuze uma beyemsebenzini bagibela ama-taxi, uma bebe emsebenzini bagibela ama-taxi. Kufanele sifunde ukuthi empilweni uma izinto zisakhambela kahle ungamvimba umunye endleleni yakhe ngoba nawe uhambeni lwakho ukhona ukuvimba endleleni yakho. Ngiyabonga. Siyakubingelela mbukeli. Hawu nansi insizwa la ikhala ibuza osomatekisi ukuthi hawu namhlanje bona bayakhala amaxosha abantu bokuhamba. Kodwa ngesikhathi bona beshaya labo bhuti bama-Uber ukuthi babangalayishi bebengaboni kulamba iy'ngane zama-Uber. Ibe seyibalula indaba enkulu yalo mfu owasha eshiswa ibona u-taxi driver le eMopane ukuthi namhlanje akekho. Wabulawa yiwo osomatekisi bamshisa kodwa bona bayakhala. Bakhala kophakela umthakathi ukuthi mabayeke ukuxosha abantu bokufika ngoba izinto bayabalambisa. Hhayi ithi impela hhayi umenzi uyakhohlwa kepha umenzi akakhohlwa. Hhayi awubeke umlaleli ukuthi mbukeli ukuthi uthini kulolu daba lale nsizwa le ngawosomatekisi. Siphinde sibonane kwelandelayo. Bye bye.